Ngale nkathi kade efika. Akasasho ukuthi hhayi ngehle esitobhini esi-wrong, wangiphathisa ngase ngathatha inamba yakhe ngoba ngifuna uku-cheat-a naye. Akayiphathi leyo ndaba. Shuthi gcine bebe right-ke nje sekumnandi bahagane-ke. Mfethu ucoba ubuke ama-subtitles kule part le. My sputlu, my pamphalizer. Kanti tshela indaba u-Akhona naye unayo indoda yakhe. Cabanga phela ngoba u-Akhona ndini lo unayo indoda yakhe athandana nayo. Bahleli nje laphaya bakugonene kodwa ngathi akayizwisisi nje kahle le ndoda yakhe le u-Akhona lo Akhona shuthi nje ekhanda lakhe sekuduma unhlaka bhuti wasevava ha. Bahleli nje ayi naye cha shame Akhona lo le ndoda yakhe iyisangoma akasabi yini ukuthi izomdudetha something.